Njengoba izwe ligubha inyanga yabesifazane sibheka ke abesifazane abaqapha imingcele. UNgqongqoshe wezaseKhaya uDokotela Motsoaledi wethule uhlelo lokuqapha imingcele ngo-Ntulikazi njengenye yezindlela zokulwa nokungena ngokungemthetho kwabantu kulelizwe. Bayishumi nanhlanu ke abesifazane abaqapha umingcele iBeit Bridge. Usenti Rikhotso Magwagwa uchaza umsebenzi wakhe njengomsebenzi onzima futhi onezinselele eziningi. uRikhotso Magwagwa uphakathi kweqembu lokuqala lonogada abaqaphe umingcele iBMA abajutshwe ezingcenyeni zomingcele iBeit Bridge. Place is not safe, it's a risk job, but because of the patriotism that I have for my country, I felt it is so good for me. It's a very good environment for me to come and protect and save our country, to fight against this illegal movement in and out of our country. Udinga amandla nokuqina. uConstance Khomo uthi usekulungele ukusiza nokuvikela. Do anything that the men can do. Like I was at the other department doing the same thing that men was doing. So I can do everything. I can give instruction to those legal foreigners and they can listen to me very well. Zithi abantu abangenawo amaphepha okungena kuleli bebengena ngokungemthetho kwenye indawo enamaje kanye nezihlahla eseduze nomngcele. Kodwa selokhu kwaqala loluhlelo akusenzeki lokhu. The activities, you can see that cars are being checked, you can see that passports are being checked, you can see that indeed people who are supposed to be in the country are being allowed into the country, and those who are not supposed to be in are being sent back. Zokwengeza onogada kulomngcele